ushukela upetrol asikwazi impilo yabantu inzima kakhulu ingomholo njengaye ozokwazi ukuthi ucabangele abantu akwazi ukuthi abantu abahola eqiniso njengoba simnikeza yona simnikeza amandla futhi sithi sonke emkhulekweni yethu asimbeke njengamaZulu yena simphakamisayo njenge-South Africa yonke sitakalithathe lesi sikhundla sokuba abe ngumongameli asihole isizwe sase-South Africa cishe khona lapho sofikela khona yabona Ikunzamdo itsho seyihlaba sayibopula zikhipha sibale ekhaya kuboka sambo ugoqagoqa inyana ekhaya igijima ujikijela umuntu ngensundu baze basamadoda sebikelana ethi nomsomobi abana mabandani ugato nezintaba umthola jungela kwaZulu baze amadoda pitoli usabana amabhuka mizosanye ungena kanjani kwaZangezo usinte mahilela umbok yabachungela umagade nyelala Kuyaziwa ukuthi emlandweni wakwaZulu Natal nasemlandweni wesizwe samaZulu isizwe samaZulu isona esiyimpepho lezo zonke izizwe zama-Afrika futhi siyithanda zonke izizwe ngoba umlando wethu uvumela ukwengamela zonke nezinye izizwe njengamanje kuyaziwa ukuthi emlandweni ayikho inkunzi eyakwabe kwaZulu Natal yangakhonya ngaphandle babesihlakazile sihlakaziwe noma singahlakazwanga asifumane singama-Afrika sazi ukuthi yini inkunzi ezolamulela izwe ukhabazela kamavoko uZulu Mkhize abomongameli mangenjalo yanyitha babecela-ke ukubuza ukuthi-ke mhlawumbe inkosi ekhona lapha uqabhashe uMadanga asondele phambili ukuthi njengomunye wamalunga kakhomela saqavile kule ndawo yakithi kwaZulu ngabe mhlawumbe lokho kushiwo ngamakhosi uyavuma noma uyakuphika yini uyabuza umthetho sicela-ke ubaba uBlose asondele phambili azosho ukuthi njengoba sikhuluma nje thina mina already sengumongameli already wayazi ngasho ngabe ikhamazana ziyawushika ubungqongqoshe undunankulu ungqongqoshe weminyaka ehlukahlukene kodwa mina ngavele ngaqhushe ngawumongameli namhlanje kuphethe mina nami ngizama ukusondeza kulezi ikhundla umongameli kufisela lento engiyizwayo amakhosi esizwe ney'nduna zonke ey'khona emgcagcweni wakakhabazela ngibingelele osingaye esingabo la bese ngibingelele uGcwabe kayihlanda ngokukhethekile nathi sizofakaza la ukuthi njengoba sisey'hlakeni ey'hlukene zakwaZulu Natal kwezifunda ey'hlukene sikhuluma into eyodwa ukuthi noma ngabe kunjani kodwa kwayihlanda simfuna eqokeme phezulu akusho-ke thina kusho iy'ntaka esikuzona ngabe ezepolitiki ngabe iy'nhlangano eziy'mele kube umphakathi wonke nje wakhela kwaZulu Natal nesizwe sonke sase-South Africa kuyenzeka-ke ukuthi ngeyikhathi njengoba sifisa ukuthi okaGcwabe asihole
bese kusuka inhlaka ezihlukahlukene kwezinye izifundazwe seyifikile zazosikhulumisa njengabantu abaphethe le ndaba kaGcwabe ey'nhlakeni ey'hlukene. Zifikile iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka e-Free State, kwafika iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka e-North West, bafikile futhi abafowethu bey'nhlaka ey'hlukahlukene emazingeni angafani kusukela phansi kulokhali kuze kuyophuma phezulu abazokhuluma le ndaba. Awakapheli amasonto amabili ukade kufike abafowethu bey'nhlaka ey'suka amazingeni aphansi baze ziyophuma eqondweni abaqhamuka e-Eastern Cape. Awukapheli u-2 months siqalile ukuba ney'ngxoxo nabafowethu basempumalanga. Engisho ukuthi-ke ngizama ukuqinisekisa ukuthi okaGcwaba kusho nje thina ngoba simthanda, kodwa kushizwe ngoba nibona amagalelo ney'nto ey'ningi akubonakala ngathi kungafanele ukuthi ahambe ayohlengahlengise ukuze izwe lingaphunyuki libuyele la sasililande khona kanzima. Sisho njalo-ke Gcwabe ukuthi zimisele, siyazi ukuthi kwakuthatha isikhathi nokuthi uzuze uvume ukuthi sikuphakamise. Ake sijabulele-ke nokuthi amakhosi wonke aseyibonile futhi asisekela. Uma ngabe iphethwe amakhosi kuthina isivusela uhlevane ngoba inhlangano ebusayo yayakhela esisekeleni samakhosi. Inhlangano ebusayo yayiholwa obaba uJohn Langalebelele. Uma ngabe kunjalo-ke kusho ukuthi sihamba ngokuyiyona. Siyabonga kakhulu-ke Mpukablose amazwi asewabekile ngaphandle kokuphalisa amaseko nganza kwethu njengoba-ke siyawahlahluba umfowethu sicela kumnikeza ubaba ukhabazela ithuba ngoba sazi ukuthi ngempela iyenqwaha ngoba ikhuliswe ngenhlonipho, kodwa ekugcineni kosuku mayethunywa isizwe sonke sakwaZulu nesizwe zama-Afrika wonkana ukuba ayothumbulula umonakalo osubonakele. Angiboni mina kufanele-ke abe ngempela ngabhekisana lokho. Sicela ukunikeza ubaba uzolini ithuba ukuthi akwazi ukuthi-ke akhulume. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukubingelela amakhosi phakathi kwethu, amakhosi avela kuzo zonke iy'funda zalapha KwaZulu Natal. Ngiyafisa ukubonga bezitha, siyabonga ukuthi nisihloniphe, nizoba ingxenye nathi namhlanje. Bonke iy'nduna ezikhona ezivela kulo lonke lalapha KwaZulu Natal nezivela eGauteng. Isizwile-ke bebeka lapho ukuthi ey'nduna eziningi ezivela emahostela ahlukene eziphakathi kwethu. Ngiyafisa ukubonga kakhulu, ngifisa ukunibonga nokho ukuthi nibe khona phakathi komuzi wami Khizi ekutheni nizosibambisa umsebenzi obuwenzile. Kodwa-ke ngifisa ukudlulisa futhi abaholi abakhona abavele ey'nhlakeni ey'hlukene zobuholi phakathi kwenhlangano zikakhongolose nomphakathi. Yebo-ke ngizobeka nje izwi elifishane lokuthi amakhosi asekangikhulumisa njengobebeka namhlanje iy'nduna sezive zaphimisela. Siye sithi-ke uma kukhulunywa lolu daba sithi cha, kuhle kwazeka ukuthi sikhuluma ngodaba oluphakathi kwey'nhlaka zikakhongolose okufanele-ke thina siphendule uma sesibuzwa yibo noma sesithunywa yibo. Kodwa siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikusho, siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikufisa ukuba kwenzeke. Ezingakubeka nje ukuthi iy'nhlaka-ke lezo zikakhongolose zizokwenza zihlangane zixoxe, kodwa uma ziza kithi zizokhuluma nathi, thina-ke singakubeka ukuthi selokhu sazinikela ekusebenzeleni umphakathi, sazinikela ekutheni
uma seloku abantu besahlupheka kukhona ukungalingani abantu bexakwe ukungatholi imisebenzi bexakwe ubugebengu bexakwe ukuthi umnotho awukho ezandleni zabo konke lokho sikubona kuyinto ebalulekile ukuthi siqhubeke ukusebenzela umphakathi sawusebenzela kumphakathi kungakabi lula kusekhona isimo sengcindezelo kusekhona ukulinyazwa ukuboshwa nazo zonke izinto sisayoqhubeka-ke nokusebenzela umphakathi siyafisa ukusho ukuthi lapho umphakathi usithuma khona siyohlala sihlonipha ukuthi sibe khona engifisa ukudlula kubona-ke ukuthi